uvele washo igama lakhe nje ovele wafika. Ilethi Nkosi ukhupha ilethi beningi. Ulethe okungaka yini Lila umeleni lapha ngempela phumela phandle uAJ uyedwa lapha yana hamba uyobheka ukuthi khona nakudingayo Revati sinevakasho uyabona nje ha yenza itiye noma ukudliwayo cha swafuna ngisho ukuthi asikho isidingo mama Kalila uzozwisa ubuhlungu mangabe ufuna ukuhlala lala phansi uphumule cha ngakwenza kanjani lokho nisukele kude ukuzobona mina nje lapho ngilele embedeni lokho kungeke ungisebenzele uyabo cha kulungile asizelanga la uzokukhathaza kumele ukuthi uphumule mhlambe ngizothola ukuphumula mangabonana nje nomntalo wami ungasho kanjalo kodwa Kalindi uma ukhuluma ngokufa uthi indodakazi yakhe izozizwa kanjani ngayo yonke lento yini okumele ngiyenze ngempela yini ngempela okumele nginikele emhlabeni umshado wendodakazi yami umisiwe lapha ngiqonda ngakungani ngoba ngaleli langa ulina wami ngambona ekhuluma noAJ ngento ethile wasekelo AJ wakho wanquma ukumisa ukushada ulila wami ngizothini-ke mina kuwo abantu bakhuluma zonke izinto abayithandayo basho yonke into abayifunayo bakhuluma ngomlingisi omkhulu indodakazi yami manje Kalindi lapho indodakazi yami ilunge kabi uyabona nje bahleba ngayo insuku zaphuma uyabona nje ngicabanga ukuthi uma ngifa ngizokhululeka kukho konke kulokho lalela ngicela ungifakele nje upoison ngivele ngife ngicela wena upoison ngife ukuze ngizophumula kuyo yonke lento cha Kalindi noma lo mshado nje umisiwe uAbraham wayengaqondile ukuhlukumeza indodakazi yakho izinto azihambanga ngendlela ilokho kuphela Kalindi kufanele ngenzeni yini ekufanele ukuthi ngiyenze xolisa inhliziyo yakho ngitshele ngenzeni ngizokwenza konke umshado AJ angashada noLila nje ngazizwa nje ngingcono kabi kabi Uxolo ungakwazi ukungineza amanzi amanzi nginikeza amanzi ngokusheshsha Yebo akhona kulungile
no anti uyazikhathaza kakhulu futhi ngoba nakho nje ufuna ukujabulisa umalume. Yini nje ngake ebalekile ngomalume vele? Umshado wami naye into engasekho vele. Pho indaba anti kumele azikhathaze kangaka ngalokho. Okokuqala nje uAnti akaphilile kungenxa yakhe futhi lo muntu lona. Kodwa namanje ufuna ngitatazele ngenxa yakhe umalume ngimenzela amanzi athile. Ngicela ingilazi yamanzi anginjalo. Wathatha isikhathi. Ngibeka amanzi eketeleni ukuze abile ngicela ngiphe umzuzu. Ngobani? Malume, thina siphuza amanzi nje ajwayelekile sempompini. Wena ngiyazi ukuthi uphuza amanzi apheceleza ngithi ngiyakubilisela ke. Hawu, manje indaba usuphuza lawa ngithi ngiyakubilisela wakho. Waphuzile lamanzi. Ngakho kungani ngeke ngiwaphuze? Amanzi. Kwanele mangincaniwe. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.